Lalela ke asikwazi ukuba seThekwini bese kuthiwa akekho uBobo. SiseThekwini ke njengamanje sikhona ke sisaqhubeka nayo ke iGreen Youth indaba ka2025. Nangu uBobo. Bobo kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila sithanda siyajabula ukukubona la eICC. Thank you guys. Kunabantu besifazane abakubukayo njengamanje abakuthandayo ungathini kubona? Guys into engayisho kunini ukuthi guys ngiyacela ukuthi guys nilwe guys. Nilwe bontombo umongameli wenu guys usakhona usamile nempi guys usakhona empini guys usakhona salwa. Kodwa nina ngicela ukuthi nenze umthetho oshiwe yimini ukuthi ilwa sisi ilwa ntombo. Hey bosisi uthenga o makeup wizi marinate kucace ukuthi uba muhle cause yabo mara mungekho muhle mara the guys is go. Yeah. Mana ngiyeza kuthiwa Bobo kade ufunda umatric. Yeah bengifunda umatric ya sengiqedile very isikole yabo ngifree yabo ngiright sengifree nje ngiyasebenza ngisho ukusebenza yabona nje ngifree. Wenza ziphi izifundo lapha yana? Bengenza imathi i-life science bese kuba i-poor maths bese kuba ne-poor maths bese kuba ilokhuzana i-life science kuphela. So ungathini kumuntu wesifazane othi nje yena akafuna ukuyimarinate azenza bemuhle? Uma ungafuni guys ukuzimarinate mina mfethu mina ngiyakuyala njengopresident wakho bengithi ilwa sisi. Mele ube muhle uyithande ulwe. Mara mawungalwi usebhadini cause mina ngumongameli wakho ngiyala. Ilwa sisi mara mungalwi ke ay usuyayibona. Bathi ngibona nabantu bayakujabulela Bobo ngoba ulanga phakathi ICC kuthini kwena? Ngihappy guys mina ngihappy kakhulu cause ama fans ayangithanda and ngithandiwe kakhulu yabo nje maningi abantu abasangithanda basangidinga ukungibona yabo ngisho ko Cape Town basangidinga ukungibona bangakaze bangibona ukukhalwa ngami everywhere every sound ebo every fucking day it's Bobo this in this yabo nje South Africa yonke iyakhala ngami guys. Ungathini ukubonga nje kabantu sesivala ukubonga abantu abakusupportayo Bobo ngiyabona ku Facebook ukuthi hayi uyalo ntombo. Guys ngithanda ukubonga guys ukuthi guys niyangithanda guys acela ukuthi njengoba ngikhiphena nengoma guys iphume nini ephuma ngolesihlanu Friday ngomhla ka13 June cause le ngoma le ikhuluma ngothando you know yeah. Yini kanti uyajolani Bobo? No angijoli cause le ngoma imnandi yangisingle cause ngiguguzela nalabo abasingili ukuthi ithi ngoma angaze ngizizwe kanjena inhliziyo yami igcwele uthando angaze ngizizwe kanjena igcwele uthando kuningi xana nonje ezandleni bawe. Bobo siyabonga uyeza. Thank you. Sokulandela ku Facebook isikulandele ko Instagram nako Twitter sikulandele siyayilanda ne content yakho. Thank you. Siyabonga kakhulu benosuku oluhlezi. Ungathini kule mbokodo enhle kangaka phambi kwakho sizivala? Kodwa Nkosi sami kule mbokodo enhle kangaka. Ngithembe ukuthi ngibonge ukuthi yona iyangirata iyangithanda and mina nami ngiyabathanda njengopresident wabo. Bangithanda balontombo. Bayana ngempela ukuthi cha ukuthi nibe bahle. Wakakubona umumbi oshwe mandla shome uyasuka eduze kwami angikudingi.